zabantu sowuqalile ukhuluma kabi ngabo. Why are all the good things they do no one cares about? Umuntu siyacela somandla angitshela nine nihlekisa ngami yana mama eleki apa maneki mamaneki imaneki honi oh. Lo msebenzi lona lengikiwo ngisebentela abantu abami. Lo msebenzi lona lengikiwo ngisebentela iAfrika. Akukho lokufihliwe lo mhlaba lona. Inhliziyo yami yayinomthwalo.